Siyakholwa ukuthi namhlanje inkosi kunezwe ezisipha lona. To those abaqalayo ukufika la, igama lami ngokwanele ngwangamadisi isibongo. Ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, uthethelelwe izono, wahlangana noJesu ngelinye ilanga. And I always say into eyenza ngazi ukuthi ngahlangana noJesu ngelinye ilanga ukuthi waguqula okanye wayishintsha impilo yami, for the evidence of an encounter with Christ is a change of a life. Ubufakazi bokuthi umuntu uhlanganile noJesu ukuthi kuguquke impilo yakho. So kumele uma uhamba noNkulunkulu ufike to a point where mawucomparisha umuntu wakwaba uyena nomuntu owuyena namhlanje, ube mkhulu umehluko, ube mkhulu umehluko. So ngisindisiwe bazalwane, ngithethelela izono, ngisindiswe ngomusa kaNkulunkulu. Uthi uPaul ayikho imisebenzi sasingayenza, kodwa kungomusa sisindisiwe. Kodwa ke futhi abesephinde sikhumbuza umpostoli ukuthi asiphiwanga umusa ukuba sihlale esonweni. I-grace, bazalwane bami, is not the permission to stay in sin. Matter of fact, i-grace is the ability to overcome sin, ngoba ngokwethu sasiyofela esonweni, ngokwethu sasiyobhubhela esonweni, kodwa senzela umusa ngoKristu. UKristu waba umusa kaNkulunkulu owambuliweyo kithi. So we are saved by grace, but umusa awusiyi permission, bazane bami, yokuthi sihlale esonweni. Umusa uamandla ukuthi si overcome isono esasingeke sikwazi ukusi overcome thina ngokwethu. So that's what I mean when I say I am saved by the grace of God. Sihambe emseni, siphile emseni. Athi umbhali ke ngelinye ilanga, umusa kaNkulunkulu musha njalo ekuseni. Nginokukholwa enhlizweni yami ukuthi the devil will run out of options, the devil will run out of tactics before we run out of grace. Awu bazana, ngiphinde ngimemezele lento: the devil will run out of options before we run out of grace. Kuyophela imizamo kaSathane before kuphela umusa ngakithi, ngoba musha njalo ekuseni. So there is a grace for every day, there is a grace for every situation, there is a grace for everything ongafuni ukuyenza. Angazi mhlawumbe ukuthi yini onayo engqondweni yakho njengamanje, kodwa ngicela ukumemezela nje lento namhlanje ethi there is a grace for whatever oyokuyidinge empilweni yakho. There is a grace for your life, there is a grace for every season. Ingakho thina bazalwane bami asinayo ibelief yokuthi it's my time, it's my season, because when you are in grace, every season actually is your season, ngoba umusa ukupha umusa ukuthi noma ngakuthiwa bekungasiso ke isikhathi sakho, kodwa umusa uyofohla nawe, umusa uyokucushisa, umusa uyohamba nawe, because those who live in grace, every time and every season is our season. Manje ke asenawo bazalwane bami into yokucabanga ukuthi kunesikhathi okungasisi isikhathi sethu, because the graces of God are new every morning. The graces of God are new every morning. Ngicela ke bazalwane bami ukuthi siye ezwini likaNkulunkulu namhlanje, in the book of Matthew chapter number 9. Matthew chapter 9, sizofunda uverse 14. Please type the scripture in the comments so that abafikayo bezosifica la. Matthew chapter number 9, verse number 14. That is where we will find our subject of the day. Matthew chapter 9, sizoqala ukufunda kuverse uverse number 14. Ngifuna ukuthi sikhulume ngento engikholwayo ukuthi namhlanje masiyibheke kahle inkosi iyosisiza. Matthew chapter 9 of verse 14. Oh, ubani lo dlala ovala iBhayibheli lami manje? Okay, Matthew chapter 9, verse number 14. Then the disciples of John the Baptist came to Jesus asking, "Why do we and the Pharisees fast as a religious exercise, but your disciples do not fast?" And Jesus replied to them and said, "Can the guests of the bridegroom mourn while the bridegroom is with them? The days will come when the bridegroom is taken away from them, and they will fast." Verse 16. But no one puts a piece of a new cloth on the old garment, for the patch pulls away from the garment and the tear will be worse. Verse number 17. Verse 17 ngifuna sifocus kuwona kakhulu namhlanje. Nor is new wine put in old wine skin. Nor is new wine put in old wine skin that have lost their elasticity. Otherwise the wine skin will burst And the ferment wine will spill, and the wineskin will be ruined. But new wine is poured unto fresh wineskin, so that both are preserved. Ladies and gentlemen, I want to speak to you today about the fresh wine or the new wine and the new wineskin. Cela sonke sibhale le nto kuma-comment: new wine, new wineskin. It is my belief in our generation, brothers and sisters, and as maybe most of us have heard, ukuba inkulu inkosi into efuna ukuyenza ezikhathini zethu. Ah, mfuthi mhlawumbe asivume iqiniso lokuthi kukhulu inkosi esikwenza ezikhathini zethu. I'm also blessed in our generation to be alive and maybe to be part of what God is doing in our generation. So God is doing something big, especially in South Africa. God is doing something big. UNkulunkulu wenza enkulu through especially i-youth. Ake ngikhulume nabantu abasha, especially i-youth. uNkulunkulu uyasebenzisa, bafowethu. uNkulunkulu uyasebenzisa izinto esiyihostayo, izintshumayelo esiyishumayelayo, imihlabelo esiyihlabelelayo. God is using us, and I think we are seeing revival. Yeah, we are seeing revival. We are seeing the great outpouring of the Holy Spirit and the power of God and the move of God in our generation, maybe like never before. But ngifuna ukuthi silungise something, because what causes the revival to start and stop, from my study of everything uNkulunkulu akayenza ngaphambili, what causes the revival to start and stop zonke lezi zikhathi is the container or the people who are carrying the revival. Uma sikhuluma iqiniso, uNkulunkulu ngokwakhe kumele ngabe imvuselelo lokhu yaqala ngelanga lePentecost, ayikaze yama. UJesu uthi mayekhuluma nabafundi bakhe, uthi, "Ngifisa kangakanani ngabe lo mlilo sewokhele." Sesiyabona ukuthi indaba yikho ngakwabasezulwini, abasezulwini balinde thina emhlabeni. So we will know ukuthi this thing is not about the content, which is the power of God and the power of the Holy Spirit. It is about the container, which are the people who are carrying the move of God. Indaba ifike ilahleke njalo la kulaba abathwele lemvuselelo or this move of God. Hambani numbers one khona la, ngifuna siye khona. Indaba ifike ilahleke njalo to the container, which has made me to realize that if we are not working on the containers, we will keep spilling the content. If we are not working on the containers, izolokhu ilahleka lento. Kuzophinde futhi ife this move of God. Kumele kuyoqalwa phansi futhi, kulindwe elinye ifu futhi, kulindwe another wave. So nginento ethi, bazalwane, emoyeni wami, asakhe isizukulwane, asakhe isizukulwane esesizokwazi ukuyithwala lento. Uyabona lento esiyibona yehla, bazalwane, lento esiyibona yehla with everything that is happening, ake sakhe ke manje isizukulwane, the generation of people who will be able to carry the power of God, who will be able to carry the move of God, who will be able to host God, abazokwazi kuyimumatha lento kaNkulunkulu ingabi sasilahlekela. And this is not to say ngikhuluma nabantu abaphambili kuphela. Ngikhuluma nawe as a believer nje uwena, ukuthi uma usuke wamukela anything from God, uNkulunkulu uyakunika into noma iyipho oyicelayo, but sometimes it is dangerous for God give you the big blessing with a poor character. It is dangerous for God to grant you great gifts kodwa i-character yakho wena ingalungisiwe. A wise man once said, "Sometimes your gift will take you where your character cannot keep you." How many people, bazalwane, abangabulawanga ukushoda, ababulawe ukuba nakho? Because when God ethulelwa esitsheni esingasetshenzwanga, nalokho okungaphakathi kugcina kuchitheka. Asikhulume iqiniso, bazalwane. Ivangeli kulezi insuku esiphila kuzo limoshwe ama containers athwele ivangeli. Nami ngiyibala phakathi. Ivangeli alimoshekanga ngoba liyilona. Matter of fact, if we are being honest, the people abazonda uJesu namhlanje abazonda uJesu ngoba bezonda uJesu. Bazonda uJesu because of how we have represented Christ to the world or to the people. Hence kunabantu abasebathi, "Angiyifuni lento yokukholwa." It is not because of the Bible and Christ himself, but it is because of those who are trusted in the world to represent Christ. So namhlanje I want us to work on the vessel. Ngifuna sibheke izitsha ezizothwala lento kaNkulunkulu. So ladies and gentlemen, because we are in the Bible study, let me give you the background of the scripture esiyifundayo. Incwadi kaMatthew Ebhalwe uMatthew, who was a former tax collector who was later a disciple of Jesus Christ, ngoba wabizwa uJesu. Khumbula into engiyishilo masiqalo live, ngathi the evidence of an encounter with Christ is a change of a life. So bonke labantu babhale eBhayibhelini, these are not just people who had knowledge or information, but these are people who are writing and giving us this information because this information gave them or it led them to transformation. Because one thing about the gospel is that the gospel is the information that must give you or is the information or that must lead one to transformation. Into enza ivangeli, bazalwane, lehluke ukuthi kumele libe ulwazi olukuphushela oshintshweni. Akusili ivangeli makuyinto okwazi ukuhlala nayo uthule usuyizwile. Into enza sibone ukuthi umuntu uhlangane nevangeli langampela, lento okuthiwa yindaba ezinhle, ukuthi mayisehlangane nalezi indaba ezinhle ale ukuqhubeka ahlale entweni akade eyiyona, afuna ukufana nalezi indaba asezizwileyo. These are the good news. This is the information that should lead to transformation. There's a scripture in the Bible that says abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. My people are perishing because of lack of knowledge. But if I were to write that verse in our generation, not to subscribe from what the word of God is saying, but if I were to write in our generation, I would say abantu kulesi sikhathi abasabhubhi ngenxa yokuswela ulwazi, because ulwazi lento esesinayo. Look at the number of sermons that are available on TikTok. Look at the number of sermons on YouTube. Look at the open airs, the conferences, women conferences, youth conferences, conventions and everything. In our generation, we are not perishing because of lack of knowledge or lack of information. In our generation, we are perishing because the information that we are collecting is not leading us to any transformation. We are just collecting the number of sermons. Oh, nale ngaye ngayibuka, nale nga nakule nkonzo ngangikhona, nakule nkonzo nga-attend. I have videos to prove ukuthi ngakuleyo nkonzo. We come from inkonzo, we post here on TikTok, hayi, inkosi binathi, besibuya saze sakhonza, kukhonziwe, which is very good, which is very good. Asikhonzeni, bafowethu, but this information is not leading us to transformation. That is my concern, because what separates the gospel from any other information is that this information must lead somebody into transformation. Bazalwane, nosifazana onomopho, ulwazi lokuthi uJesu uyaphilisa alugcinanga ngokuthi lube ulwazi kuye. Wathi lo mama, "I want this information to lead me into transformation." Wathi mayezwa kuthiwa khona indoda ekwazi ukuphilisa abantu, wangafana nabanye. Uyazi ukuthi, sona bazalwane, sesiyakhuluma. Uyazi ukuthi lo muntu owatshena wesifazane onomopho ukuthi uJesu uyaphilisa, mhlampe yena wasale njalo, wasale njalo enjalo, esele with information, because that is the generation we are living in. We are living in a generation enolwazi kodwa engaguqulwa ulwazi enalo. Manje uyazi, lo mama wathi mayezwa ukuthi uJesu uyaphilisa, wathi, "Ngiyanizwa nina enithi uJesu uyaphilisa, kodwa I want to have an experience of Christ healing. Ngifuna ukuthola uJesu ophilisa. Angifuni ukuzwa ngoJesu ophilisayo. I want to experience the healing Christ." Manje bazalwane bami, ingozi lento yokuthi we keep hearing so much but we look nothing like the sermons that we listen to. This is the information that should lead you to transformation. Ngicela sibhale leyo nto kuma-comments: this information should lead you to transformation. This information leads to transformation. So every time you approach the word of God, approach the word of God with that mentality ethi la ngizoguqulwa, ngizozwa, mangiqeda kuzwa bese ngiyaguqulwa yilokhu engikuzwile. You must be transformed, you must be changed by the things ozizwayo. Izwi likaNkulunkulu kumele ukuba likushintshe, kumele ukuba likuguqule. Sakhula ke, bafowethu, sizwe icilongo thina. La kwahletshelwa khona icilongo, kwakukhona umhlabelelo wawuthi, "Umzuzu la uJesu uyaguqula njalo, uyaguqula njalo izinsizi nezinkathazo." Manje a moment with Christ should lead you to transformation. Bazalwane bami, asiyeke lento yokubala izinamba zeyinkonzo esike sayi-attenda. Asiyeke lento yokubala izinamba zeyintshumayelo esike sazizwa. This information must lead somebody to transformation. And just to warn you, brethren, just to warn you, bafowethu, just to warn you, khumbulani ukuthi ezulwini bakujaja according to the information or the knowledge onayo. So hayi ukuthi ngithi singabe sisakhonza, kodwa khumbulani bafowethu ukuthi niyazi njengoba sizwa iy'ntshumayelo ey'ngaka, njengoba sizwa amavesi amangaka, njengoba sibuka amavidiyo amangaka, yonke lento esiyenzayo, this thing iyesakhela i-ground esiyojajwa phekwayo. Kuyothiwa wawukhona ku-live kaKwanele, wezwa kushunyelwa, kuthiwa kuthiwe wawukhona open air yasikwindawo ethile, you heard, because uNkulunkulu uthi, "Ngey'khathi zokungazi mina Jehova ngiyathalalisa, ngey'khathi zokungazi mina uNkulunkulu ngiyathalalisa," which means makade ungazi angeke ezulwini ukuthi unecala, kodwa unecala mase wazi kangaka kodwa ungenzi lutho ngayo yonke lento oyaziyo, because this information must lead somebody to transformation. So one thing we will notice about bonke abantu bazana abasebhayibhelini abahlangana noJesu is that bathi sebezwile, especially umama onomopho loya mama, wezwa ngoJesu ukuthi okay, kunoJesu ophilisayo and stuff. Wathi, "Ngiyezwa, but I want to experience Christ. I want to experience Christ." May we have a generation, bazalwane, that has the desire to experience Christ, that has a desire to know Christ and the desire to experience Christ, because it seems like, angifuni ukuqamba amanga, with people, abanye abantu bakaNkulunkulu, people of God are working hard right now ukusifundiswa izindlela zikaNkulunkulu, the ways of God, the Bible on live, oh, zonke lezi zinto esizenzayo, they are working hard to teach us. But yonke lento, bazalwane bami, esiyifundiswayo iyize uma ingasileadeli to transformation. The information that we are being given must lead you to transformation. So akuthi, bazalwane bami, sesizwe yonke into bese sithi ke, "I want to experience Christ." Ngicela sonke sibhale leyo nto kuma comment: "I want to experience Christ. I want to experience Christ." Lo Jesu okukhulunywa ngaye eBhayibhelini, it is not enough that I'm hearing about him, that I'm reading about him, ukuba ngiyezwa nje ngaye, but my desire is to experience Christ. I like the mentality of umfana indoda emfishane uZakewu. IBhayibheli wathi ma ebona kuthiwa kudlula uJesu emfishane enama shortcomings akhe, because njoba sila, I'm not saying asithi si perfect, but it is my prayer that you may at least have the desire to experience Christ. Uthi, "Yebo Nkosi, ngisahluleka, but I have a desire to experience Christ. Yebo Nkosi, angasho nami singibambe konke." Akekho, bazalwane bami, othi usekubambe bonke, kodwa may you have the desire to experience Christ. Ungabi ne desire yokusonta nje kuphela. Akunganeli ukusonta, akungakunelisi ukusonta, akungakunelisi uku-attenda nje inkonzo. Have a desire to experience Christ. Mawube nesifiso sokuthi lo Jesu sengifundile ngaye, sengineBhayibheli ngitshene ngaye, senginamavesi engiwazwile ngaye, but now I have a desire to experience Christ. I have a desire to experience Christ as the healer. I have a desire to experience Christ as a provider. I have the desire to experience Christ as the way maker. Sengikhathele ukuzwa kuthiwa umenzi wendlela. I have the desire to experience him as the way maker. So the book of Matthew was written by a former tax collector. Yeah, because wonke umuntu osindisiwe, mfowethu, ngicela ukuthi njengamanje, kusukela namhlanje, ube umuntu oyokwaziwa as uMatthew, waziwe as the former tax collector. Awungafani kuthiwa, "Hayi, asikaze sasabona nje sesonto, sabona sesonto, samgcine eziphuzela utshwala." Kodwa mawube umuntu abazothi abantu mabembuka kuthiwa, "This was a former tax collector. This was a former liar. This was a former drunkard. Lo muntu wayephuza, lo muntu wayenamanga, lo muntu waye-1, ewu-2, ewu-3." Kodwa kumele uma usufike wahamba kahle noNkulunkulu ube njengoMateyu, kuthiwa we can no longer call him a tax collector. He's a former tax collector who had an encounter with Christ, and that encounter with Christ changed his life forever. So masibona, bazalwane, oMateyu besibhalela ke lezi incwadi, they are writing unto us because they are giving us not just istory nje sokuthi kwasukasukela kwakukhona uJesu, kodwa they are writing unto us about the man they had an encounter with, washintsha ubomi babo, because ukuhamba kahle noNkulunkulu, ayikhuluma specifically nomuntu omusha, ukuhamba kahle noNkulunkulu kuyokusiza ekutheni you will have a story to tell. Yeah, ukuhamba kahle noNkulunkulu kuyokusiza ngokuthi you will have a story to tell. Matter of fact, enye izinto esibona kahle ngazo ukuthi uhambe kahle nenkosi ezinsukwini zokuphila kwakho ukuthi you have a story to tell. Uba nodaba ongalixoxa ukuthi webani izwi indaba yami ngangisekulahlekeni. Yeah, you have a story to tell. Owesifazane owayitholwe ngasemthonjeni wabuyela emumva with a story to tell, wathi wozani nibone ongitshene konke. Umphostoli uPawuli wahamba with a story to tell kade esendleleni ebheke eDamaseku. Mayisebuya wabuya exoxa isindaba ethi ngihlangane noJesu, uJesu washintsha ubomi bami. Everyone who had an encounter with Christ has a story to tell. Bazalwane bami, I have a story to tell. Ngahlangana noJesu and because of my encounter with Christ I have a story to tell. Umpostoli uthi sakholwa, ngakho siyakhuluma, ngoba ayifuneki lento yokuthi sibe namavesi kuphela and not have our own stories that we can tell about Christ, ukuthi yebo sezwa ngoPetro, yebo sezwa ngoPauli, kodwa nami ngivumeleni nginixoxele indaba. Ngiyamazi uJehova ehamba nomuntu, ngiyamazi uJehova ecusha nomuntu, ngiyamazi uJehova edabula nomuntu emlilweni, ngiyamazi uJehova endlula nomuntu ebunzimeni. Uthi webazalwane nami kuke kwamnyama, ngangayibona indlela yaphambili, ngangayibona indlela ephumayo, kodwa ngambona uNkulunkulu engitakula. Uthi nami ngike ngaswela, therefore I have a story to tell that he is a provider. Uthi nami ngike ngaba sempini, therefore I have a story to tell ukuthi lo uNkulunkulu uNkulunkulu obonelela, uNkulunkulu olwizimpi. Uthi nami ngike ngaba sebumnyameni, therefore I have a story to tell ukuthi ngempela mayike wathi let there be light, ukukhanya kuyaba khona. Bafowethu, asike sixoxe indaba namhlanje. Angazi lapha kuma comment noma ukhona yini onendaba angayixoxa. Mina nginendaba ethi uyathwalana lo nkulunkulu, nginendaba ethi uyama nomuntu lo nkulunkulu, nginendaba ethi akamshiyi umuntu lo nkulunkulu, because uhambo nenkosi, it gives you or it leaves you with a story to tell, and that story is what we call a testimony. La kwaMsindisi, malithi iBhayibheli bamnqoba ngegazi lewundlu nangezwi lobufakazi. We must reach a point, bazane, where we have a story to tell. Kumele nathi ke sibhale iBhayibheli eliyofundwa yizizukulwane zethu, ya izizukulwane eziphile esikhathini sethu. Uyabona masihlabelela thina sithi usizwise lawo mandla abafundi abawathenjiswa. Kumele ke at some point kufike to a point where izizukulwane eziyozwa emva kwethu mayihlabela lengoma ziyobe zinga refer to ibandla laseJerusalema, kodwa zi refer to the church of 2026. Abantwana babantwana bethu bathi mabekhuluma bathi khona amandla esezwa obaba bethu kuthiwa bahamba nawo, bathi inkosi sizwise lawo mandla. Yiphi indaba, bafowethu, esiyoyixoxela izizukulwane zethu? Ngoba njengoba sikholwa kahle kangaka thina, siqhuquzelwa izindaba esiyixoxelwa obaba bethu, izindaba esiyixoxelwa about the great obaba uBhengu, obaba uChiliza, obaba uNgidi, obaba the John G. Lakes, the John Russell, all these people of faith, bazane baba, bo Reinhard Bonnke. Thina siyothini, bazali? Yiphi legacy that we are leaving behind for our generation? So I'm saying ke, mawuba umuntu even ekhaya kini okuzothi impilo yakhe kuthiwa noma kuthiwa besingayazi lento kaJesu, noma kuthiwa besingayazi lento yokukholwa, kodwa sike sambona umuntu ehamba noNkulunkulu. Abangani bakho bathi sike sambona umuntu ehamba noNkulunkulu. We are not clear about this thing of salvation, and asisho ukuthi sesiyayijoyina lento yokusindiswa nathi, asisho ukuthi sesiyamamukela uJesu, kodwa nje looking from the distance, we have seen a man walking with God. Yeah, we have seen umuntu ehamba noJesu, sike sabona intombazane ihamba noNkulunkulu, sike sabona umfana ehamba noNkulunkulu. So kwangathi ungahamba noNkulunkulu until you have a story to tell. So ke Matthew was a former tax collector. He's now writing uMateyu wayebhala. Specifically, the Gospel of Matthew was targeted to the Jewish community, trying to prove that Christ was the Messiah who was promised, ukuthi uJesu uwuye ke lo Messiah owayethenjisiwe ukuthi uzofika emhlabeni. So he was writing to the Jewish audience, proving and showing unto them ukuthi this is the Messiah who was promised. He has come, usefikile, nangu uJesu umsindisi. Hence the Gospel of Matthew liqala liveza uJesu eyinkosi yabaJuda, liveza izazi zasempumalanga zithi uphi loyo ozelwe eyinkosi yabaJuda, ngokuba size ukukhuleka kuye. But let us leave that eceleni, bese siza entweni ethi, bazalwane bami, la kule chapter esiyifundile, Jesus is being approached by the Pharisees. Siku Matthew chapter number 9 verse number 14 to 17 for those abafikayo. La uJesu approachwa ke abaFarisi or the so-called izazi umthetho, abantu ababazi umthetho, the people ababefundile kakhulu ekwazini umthetho. There were Pharisees and there were Sadducees. These people babazi umthetho. Khumbula ukuthi ngithe we are in the generation enolwazi kakhulu kodwa engenzi lutho ngalokhu esikwaziyo. So those were the Pharisees. They knew so much, but they looked nothing like the knowledge they claim to possess. They claim to possess so much knowledge, but babengafani nalokhu abathi bayakwazi. Enye izinto esisazi ngabo abaFarisi ukuthi babe ilokhu esikubiza ngabazenzisi. Yes, they were abantu ababezenzisa kakhulu, the Pharisees. Hence the term abaFarisi isihambisana nokuzenzisa. Actually, the igama elithi ubuFarisi, it didn't mean umuntu owumzenzisi, but ngenxa yabantu ababe abaFarisi seyanziwa ngobuzenzisi, because those were people who knew so much kodwa babengafani nalento abathi bayayazi. And so these people ba-approach uJesu la, bathi kuJesu, "Kungani abafundi bakho bengafasti? Kungani bengafasti abafundi bakho njengathi thina abafundi bakaJohani nathi thina abaFarisi? Why ama disciples akho engafasti?" They are approaching Christ, they are approaching the Messiah with the politics, the religious politics. Bazotshela umsindisi ngepolitiki yezenkolo. Angazi noma ngingamemezela yini, bazalwane, ngithi isikhathi se-religion kulesikhathi esiphila kuso siphele. This is no time for religion. This is time for the move of God, and this is time to follow the move of God, because these were people who were still captured kwi-religion. Uthi uJesu mayebaphendula ngelinye ilanga, uthi, "Nize nincamela ukudinaya iqiniso likaNkulunkulu ngenxa yamasiko enu. Nincamela ukususa ukusebenza kaNkulunkulu ngenxa yamasiko enu." It is my prayer, bazalwane bami, ukuthi singabi isizukulwane esiyoke sibe religious, kodwa let us be the generation that will follow revival, the generation that will flow with the revival of God. Kungalinge nangelinye ilanga, nangelinye ilanga, bazalwane bami, lento siyenze ibe inkolo. Akusiyo inkolo lento esikuyo. Siyawubona khawula, akusiyo inkolo lento esikuyo. This is the move, imvuselelo elokhu yaqala emnqamelezweni eGolgotha, imvuselelo elokhu yaqala ekamelweni eliphezulu. Ayingafeli ke ezandleni zethu sesiyenza ibe inkolo. Uyabona, bazalwane bami, the fact that i-program yesonto sesikwazi ukuyicrema ngengqondo, siyipredict. Ngoba njengamanje you go to church expecting nothing new. All you are expecting lokho ke wakubona ngaphambili. Oh, ngiyazi sizofika singene enkonzweni, siqale leyo ngomanyana yendumiso, kube khona ovula ngomthandazo, kuthatha uMC, kushawa amakhorasi, kuzoqalwa ngethomoyi, kuzochwechwa, kuzoba khona abafakazayo, kuzoba khona ispeaker sokuqala, ispeaker sesibili. Bazalwane bami, at some point we must reach a point whereby siyoke sikhonze inkosi iphazamisa iprogram yethu. Ya, siyoke sikhonze. I grew up in such gatherings whereby kwakungenwa kukhonza iprogram ikhona, kuphunywe kungenziwanga neyodwa item ebise kwi-program, because we came expecting revival. Si singekho religious. Now we are a generation esikwazi nokupredicta ukuthi kuzokwenziwa, kuzosukwaphi, kuyephi, kodwa kwangathi singabantu abafika in the presence of God sizothi, "Uyazi uNkulunkulu, asikwazi kahle kahle njengoba sifikile nje, asikwazi, sicela uyiveze, sicela uyiveze, asikwazi." Sicela ukuthatha ngathi asikwazi, asifuni ukufika sesi-expectile ukuthi hayi, uzokwehla lapha endumisweni, sesiyazi ukuthi makhe kwathandaza uba. Sicela nje ukuthi, inkosi, asikwazi, njengoba sihlangene la, we are expecting you, we are expecting that you do what only you can do. We are expecting the unexpected, we are expecting into engajwayelekile, because njalo abasezulwini babefuna ukwenza into ehlukile, bacinga umuntu olindele into engajwayelekile. Izwani, bafowethu, namhlanje sinobufakazi bokuthi uNkulunkulu ukwazi ukukhipha abantu esithandweni somlilo. Sibuthatha lobo bufakazi yingoba khona abantu abalindele uNkulunkulu ukuthi enze into engakaze yenzeke. Asikhumbuleni phela ukuthi wayengekho umuntu wayekwaphuma emlilweni before. Laba bafana mabethu, "UNkulunkulu wethu unamandla okusikhipha emlilweni," they had no reference of uNkulunkulu ekhipha abantu emlilweni. Zwanini bafowethu, ngithi mina those boys abathathu mabethi uNkulunkulu uzosikhipha emlilweni, they had no reference, babengena proof yokuthi uNkulunkulu uyakwazi ukukhiphana emlilweni, futhi kwakungakaze kukhishwe omunye umuntu emlilweni. So kwakuwabafana abalindele ukuthi uJehova enze into engakaze yenzeka. Angazi noma bakhona yini abantu kulo life abathi uNkulunkulu yenza ngami into engakaze yenzeke. Mhlambe vele ayikaze yenzeke emndenini wakithi, mhlambe ayikaze yenzeke in my neighborhood, mhlambe ayikaze yenzeke la ngikhulele kho, kodwa ungenza yini Jehova into engakaze yenzeke ngaphambili? Because the glory of God is always revealed through the people abamnika ithuba uJehova lokuthi ambule ngabo okungajwayelekile nokungakaze kwenze. But yes, in this family nobody has ever achieved it. Yes, in my neighborhood nobody has ever achieved it, kodwa I am believing God for something engena reference. Kuthiwa amathiwa wakwambona ekwenzela bani, uthi kwamina angikaze ngimbone ekwenzela muntu before mina, kodwa I believe that is able to do exceedingly abundantly above, far beyond what we can even imagine or possibly think of. UNkulunkulu okwazi ukwenza ngaphezulu. Sometimes enye ama-dangers akhona la endlini yokukholwa is that we are limiting God and we are limiting our own miracles through our own mind. Sisebenzisa ingqondo yethu ukulimit uNkulunkulu kuya njalo uma simthandaza, simthandaza sesicabanga ukuthi no, uzokwenza kangaka vele. When you take off the chains of your own mind, when you take off the limitations of your own mind, you will see God doing izinto ongakazi wacabanga ukuthi uyozenza ngaphambili. Who would have known that bread could fall from heaven? Who would have known that there can be indlela phakathi kwamanzi? Who would have known that kukwazi ukuvuleka indlela phakathi kwamanzi amaningi? Sazi namhlanje ngoba there were people who believed God for something abangena reference yayo. Ya, ngiyambona mina bafowethu uNkulunkulu esesimjwayele, ngiyambona mina uNkulunkulu esesimazi, ngiyambona mina uNkulunkulu esesike sambona, kodwa I believe ukuthi kukho, there is a side of God we have never seen, and it is this belief of my heart that in these times and in this generation inkosi ifuna ukumbula. Athi umbhalo weBhayibheli, lokhu iso elingakubonanga, indlebe engakuzwanga, okungangenanga enhlizweni yomuntu, yilokho inkosi ekumisele laba mthanda. Umbhalo weBhayibheli uthi inkazimulo yendlu yokugcina iyoba nkulu kuneyokuqala. Sashiya nento bafowethu ethi, sashiywa nento ethi wathi uJesu niyokwenza engakwenza, wayesengashiyi limit kulokhu akwenza, wathi nize nenze nangaphezulu. So we should strive to do what Christ did, and not only what Christ did, but also siye ngaphezulu kwalokhu uKristu akwenza. So empilweni yakho nasekukholweni kwakho wokulwela, noma akukoba isifiso senhliziyo yakho ukuthi Nkosi, kwangathi ungenza izinto eziyoqala nje nangami, ya, izinto eziyoqala nangami, izinto ezingakazenziwe mhlambe nami angina reference yalento yokuthi engisho mangithi inkosi ngenzele nakho, nami anginawo umuntu engqondweni wakwakwenza. I have nobody who has made it to where I'm trying to be, coming from izimo zempilo engisuka kuzona, kuba nakho esisuka la ngisuka khona, kodwa kungaqala yini ngami inkosi? Akekho okwafinyelela la ngizama ukufinyelela khona, kodwa kungaqala yini ngami inkosi? You must reach a point where you are saying uNkulunkulu akenze ngawe noma akenze kuwe okungakaze kwenzeke ngaphambili. So these guys, they are approaching Christ, baba bama scribes, bathi eJesu, usayikhumbula yini inqubo esijwayele ukuqhuba ngayo? Which was not wrong, but kuyingozi mawusuze wamjwayela uNkulunkulu. Bathi ke siyafasta thina nabafundi bakaJohani, yindaba abafundi bakho bengafasti? And then uJesu uphendula ke leyo nto ethi umuntu uzila kanjani umyeni esakhona and all that. But ngifuna ke ukuba sibheke uverse verse 17, verse 17. I hope you are enjoying this Bible study. Ngishilo ngathi angizoshumayela, we are studying the word of God, we are diving deep into the scriptures. Uverse number 17, uJesu ke uthi, "New wine is not put on old skin." Awukuthelwa iwayini elisha ezimvabeni ezindala, right? Awukuthelwa iwayini elisha ezimvabeni ezindala. You do not pour new wine on old wine skins. We are in the book of Matthew, chapter number 9, sikuvesi 17. Akuthelwa iwayini elisha Ezimvabeni ezindala. Mhlambe ke bazalwane, let us first describe or sizama ukuchaza noma ukwambula this wine I'm talking about, ngaze niphume niyophuza nithi nithunywe yimina. Leli wayini esikhuluma ngalo, bazalwane bami, we must know that in the Bible there are some things that are called resemblance. Kunezinto othi mawufunda ngazo with the help of the Holy Spirit. That is why it is very important ukuthi ufunde iBhayibheli unomoya ongcwele ehleli eduze kwakho ekuchazela, ngoba abanye bayafunda iBhayibheli, bayodla izono ngalo iBhayibheli. So uma sichaza leli wayini, ngifuna ukuthi si understand that this wine resembles something, and mhlambe makufuna si understand ukuthi this wine lichaza ukuthini, let us go to the book of Ephesians chapter number 5. Ephesians chapter 5 verse 18. Ephesians 5 verse 18, where the apostle Paul echaza something very interesting lapho athi, "Do not get drunk." Mhlawumbe sesingama nje lapho ke sithi ukuvangela, bazalwane, ngoba omnye obuza ukuthi liphi ivesi eBhayibhelini elithi singaphuzi, uJesu walikhanda iwayini and stuff. Mhlawumbe leli vesi nje selingakusiza nawe ukuthi uyophendula omunye umuntu. Ephesians chapter number 5 verse 18: "Do not get drunk." Do not get drunk, bazalwane. Siyeke lento yokuphuza sikholwa njalo. Siyeke lento yokuphuza sikholwa, ngoba ihlasele lo moya lapha kwaMsindisi, uhlasele lo moya lapha kwaMsindisi. Abantu kade sikhonza nabo, sithomoya nabo lapha, siphakamisa amaBhayibheli, siphakamisa amathawula kubheke phezulu, the same people are the same people abaphakamisa amabhodlela katshwala. So asiyilungiseni lento ethi singadakwa, bazalwane. Ukudakwa kusayisono. Ngiyazi ukuthi sesiphile evangelini lomsa omningi kakhulu. Ukudakwa nje kusayisono, bafowethu. Ukudakwa sisayisono noma singashumayezana izambulo engakanani. Nasi isambulo esikhulu: ukudakwa kusayisono. Isambulo leso ya, nasi isambulo esikhulu: ukudakwa nje kusayisono mawukhona. Ephesians chapter number 5 verse 18: Do not get drunk with wine, for that is wickedness and corruption and stupidity, but be filled with the Holy Spirit." So ke uMoya oNgcwele, bazalwane, eBhayibhelini uvezwe as izinto eziningi. In some point you will find ku-reference kuMoya oNgcwele as amafutha. At some point you will find ku-refer kuMoya oNgcwele as amanzi. In some instances he was revealed as the dove. Uma uJesu ebhabhadiswa, lithi iBhayibheli kwehla ijuba ezulwini lahlala phezu kwakhe. So there are many resemblances in the Bible. The Holy Spirit is revealed ngezindlela eziningi eBhayibhelini. That is why futhi it is very important ukuthi you must know the person Holy Spirit and not just how he is revealed, because ukube sibambe ukuthi wehla njengejuba, ngabe njalo namhlanje masibona ijuba sithi nango Moya oNgcwele. Angiphinde futhi: ukube sibambe njalo ukuthi wehla njengejuba phezulu kaJesu, ngabe njalo masibona ijuba lehle ezulwini sithi nango Moya oNgcwele, because it is dangerous. Enye izinto engiyifundile about this thing kaMoya oNgcwele is that it is dangerous to hold on to the resemblance of the Holy Spirit. That is why it is important to know the person Holy Spirit, ngoba ngelanga lePentecost wavela njengomlilo. Kuthiwa kwabonakala umlilo emakhanda awapostoli, kodwa lokho akusho ukuthi njalo masike sabona umlilo sithi nangu Moya oNgcwele. Khona umprofeti wayeseze enze umagic, maye phambili ahlanganisa umanganisi nazo zonke lezi zinto, aqhumisa umlilo so that kuzothiwa nangu Moya oNgcwele, we saw fire. It is important that you know the person Holy Spirit, umazi ngaphezulu kwama-resemblances akhe, because uyazambula ngezindlela eziningi, kodwa akasilo ijuba in as much as he was revealed in the form of a dove. Zwanini, bazalwane, akasiwo amafutha in as much as in the Bible kuningi la iBhayibheli li-reference amafutha kuMoya oNgcwele. Akasiwona amanzi in as much as there are many references in the Bible that refers to the Holy Spirit as amanzi. In one of the scriptures uthi uJesu, "Okholwa yimi, njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kogobhoza amanzi okuphila." Bese lithi iBhayibheli lokho ayikusho ngomoya abazokumamukela. So we see ukuthi mayikhuluma ngalawo manzi, ekhuluma ngoMoya oNgcwele. Yingakho-ke uma uzongazi kahle, ungalifundi kahle iBhayibheli, uzophuma uyodayisa amanzi uthi uMoya oNgcwele. Nawe futhi kuleli sonto sonta kulo uzonikezwa amanzi kuthiwa yi-holy water. Wekho amanzi angcwele, bazalwane. Asimemezele nje, ayisoze yababikho into okuthiwa amanzi angcwele. Mina-ke ngoba ngishumayela ivangeli futhi ayikho into engiyincengile lapha kwaMsindisi. Angizelanga imali la kwaJesu, ngaze Ngizenzela ngoba ngithunyiwe. Bazalwane, awekho amanzi awumoya ongcwele, awekho amafutha awumoya ongcwele, alikho ithawulo oliphoselwa umuntu okuthiwa umoya ongcwele, alikho ijuba eliwumoya ongcwele. You must know the resemblance of the Holy Spirit and the person Holy Spirit. In as much as amanzi eBhayibhelini ayirepresenta or ayi the resemblance kamoya ongcwele, awasiyena umoya ongcwele. Yingakho kunamasonto namhlanje namanje asakholelwa ekutheni masivalela amajuba ehokweni, sidedele amajuba, kuzothi makundiza amajuba kuyobe kusho ukuthi umoya ongcwele usefikile phakathi kwethu. Yindaba they are stuck in the resemblance because he was revealed ngelinye ilanga kuJesu wehla njengejuba, so babelievela ukuthi umoya ongcwele ijuba. Akusili ijuba umoya ongcwele, bafowethu, akusili ijuba, kasoze abe yijuba futhi. Akusiyo, akasiwa amanzi umoya ongcwele, akasiwa amafutha umoya ongcwele. That is why as a believer, learn to learn about the person Holy Spirit, umuntu umoya ongcwele, umuntu umoya ongcwele. Ebese ke noma kungathiwa imbula kanjani, you will be able to discern because you know the person Holy Spirit. Yizwani bazalwane, ngithi mina noma kuthiwa uzembula kanjani, you will be able to discern when you know the person Holy Spirit, but you will not be able to discern if you are only taught the resemblance, ukuthi nje ma masike sezwa kushisa endlini, umoya ongcwele usefikile. No bazalwane, akusiko ukushisa endlini okusho ukuthi umoya ongcwele usefikile, akusikho ukuwa kwabantu. In as much as those things, they do resemble, zwanini bazalwane, they do resemble sometimes ukuthi umoya kaNkulunkulu usekhona, but they are not umoya ongcwele. Asikwazi ukuthi ke sithi ngenxa yokuthi sizwa shisa, omunye athi, "Ngizwa ama-goosebumps," and so ama-goosebumps asho ukuthi nginomoya ongcwele. Bazalwane, nabantu abangakholwa, nezangoma ziyakhwehlela, nezangoma ziyahayiza, nezangoma ziyathimula. Manje masizothi ukuzwa into ethi angixhume kusho ukuthi ngizwa umoya ongcwele, siyakhohlisana bafowethu, siyakhohlisana masizosho njalo. You must learn the person, umuntu umoya ongcwele, ngoba ke yila uyokwazi ukumbona khona ukuthi ke ukhona yini kule nto enziwayo la, yabona, ngoba uyaye you know the personality of the Holy Spirit. Yeah, you know the person to a point where you know ukuthi ah, kodwa uma ongcwele ubengeke athi square. One of the things that we know about the Holy Spirit ukuthi konke akwenza, uthi uJesu akayokwenza ngokwakhe, uyothatha kimi mayisefikile phakathi kwethu. So we know that the Holy Spirit does everything for the glory of Christ. He helps us to do everything for the glory of Christ. So enye izinto ozokwazi ukuhlukanisa ngazo kahle kuselula ukubheka ukuthi konje lento imkhazimulisa ngani uJesu, ya, konje lento ukhazinyuliswa kanjani uJesu ngalento, ukhanyiswa kanjani uJesu ngalento. We live in the generation, I'm not against, ngizweni kahle, I'm not against the prophetic. We are the generation vele eyakhiwe phekwesisekelo sabaprofeti nabapostoli. Kodwa bazalwane bami, this prophetic movement is kind of taking us away. Bazalwane bami, asikhulume nje iqiniso bafowethu, isiseweni lento lesizukulwane esithanda the prophetic more than the scriptures, esithanda the prophetic more than izwi likaNkulunkulu, esithanda the voice, because we are the generation that is obsessed with the voice more than the word, kanti the voice is the echo of the word. Oh, ngizweni bazalwane bami, ngazi ke noma ukhona umuntu engimshumayezayo namhlanje. I'm saying the voice is the echo of the word. What do I mean mangithi sithanda ivoice? Sithanda what we call a now word, a now word. Ithini inkosi namhlanje, yabo? Thus says the Lord, thus say, which is good, which is good. Inkosi ayikhuluma, kodwa masazi ukuthi the voice is the echo of the word. So you cannot be the believer that believes so much in the voice in such a way ukuthi umuntu oshumayela iBhayibheli umbona ngathi usasemncane kumoya. I was hearing some people speaking about if you are not in this prophetic movement, usasemncane enkosini, and I was like, baze babancane abantu baclaim ukuthi bakhulile, because there will never be a revelation that is above scripture. There will never be a prophecy that is above scripture. The foundation is the scripture, the standard is the scripture. This prophetic movement, bazalwane, kuzomele siyikhuze ngelinye ilanga, ngoba this prophetic movement idukise abantu abasha to a point la sikholelwa khona eziprofetheni ukudlula ekukholelweni kuJesu, to a point la sikholelwa eziprofetheni ukudlula noma isiprofethi siphambana nezwi, ubone ukuthi such things azikho. Azikho eBhayibhelini. Isashi mina I was shocked mangizwa kuthiwa kunabantu abakholwayo uma kuthiwa uJesu uyobuya ngedate ethile. Kwakhishwa idate and there were believers, there were Christians who believed that. Yindaba we are the generation that is so obsessed with this prophetic movement. Bazalwane, sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofeti nabapostoli. The prophecies, the teachings, the prophecies, the word. Akungahambi okukodwa phambili, akungahambi okukodwa phambili. Akube isiprofetho, kube yizwi futhi. Naleso siprofetho leso, let it be a prophecy that is in alignment with the word of God. You cannot contradict the word and claim that you are prophesying for uNkulunkulu. Yeah, so bazalwane, I'm saying we are the generation and that is struggling ukukwazi ukubona into okungekaNkulunkulu nokungesiyo, because we are so caught up in the prophetic, as they call it. We are so caught up in the prophetic. Bazalwane bam, bazalwane bam, this prophetic movement is leading our generation astray. In as much as it was here to help us, in as much as it was here to help us, bazalwane bami, there will never be a revelation that is above scripture. Lokho ngiyakusho futhi, kwangathi ungangirekhoda ngoba ngisho lento, utshene nabanye. There is no revelation that is above scripture. Asikho isambulo esingaphezu kombhalo, bafowethu. Asikho isambulo esingaphezu kombhalo. This prophetic movement is leading our generation astray. This prophetic movement is leading our generation astray. If it's gonna make us to believe in prophecies more than scriptures, if it's gonna make us to believe in what prophet so and so is saying, noma esasho into ephambene nombhalo, bafowethu, sithi my father, my father, the man of God, the man who unlocks realms, who speaks, angazi nalama realms ukuthi siwathathe, angazi, the man who unlocks realms, atmospheres, all these things that we are saying, angimelene nazo, kodwa nginento ethi uma sesizongakwazi nokubona umuntu mayesephambana nombhalo, sithathe ngoba kuwupapa so and so, sithathe ngoba kufa. I don't care wase Nigeria, I don't care unama followers awungakhi, I don't care unlocka ama dimensions awu 300 noma nga unlocka maphi ama dimension. There was one dimension that was unlocked, and once and for all. That dimension yavulwa mhla uJesu elenga esiphambanweni. Lithi iBhayibheli isihenqo sadabuka ukuba ilona yoyena. Iyangimangaza nalento yokuthi kukhona abantu asekumele manje basingenele endaweni engcwele. We cannot move until prophet so and so says the word. Yebo bazalwane, sadatshulwa isihenqo. There was the only man who opened the dimension once and for all. Wavula leso sihenqo, wasivula kwaze kwaba phakathi. So I'm saying ke, bazalwane bami, I'm saying we must remember and we must be able to identify the personality of the Holy Spirit, because mawumazi umuntu uMoya oNgcwele, you will know into angayenza nangeke ayenze, bazalwane bami. One of the things about uMoya oNgcwele, bazalwane, uwumoya wokuhlakanipha. Uwumoya wokuhlakanipha. So enye izinto esengiyibonile zisihlupha esizukulwaneni sethu ukuthi sicabanga ukuthi everything that is insanity is Holy Spirit. More like uMoya oNgcwele uyakuphuca ingqondo. More like uMoya oNgcwele, umuntu esithi ugcwele amandla aMoya oNgcwele, ukuthi imbone enza izinto ezingathi azithathi kahle, bese kuthiwa hayi ke, loyo bese gcwele amandla kaMoya oNgcwele. Bazalwane baMoya oNgcwele akalahlekiselani ngengqondo. Moya oNgcwele akalahlekiselani. Matter of fact, he is called in the Bible the spirit of a sound mind. Igama lakhe le kuthiwa is a spirit of a sound mind, umoya wokuhlakanipha. Is a spirit of a sound mind, is a spirit of a sound mind. So lento yokuthi ngenxa yokuthi siyibone sihlanye enkonzweni bese sithi sinoMoya oNgcwele, asikwazi ukumeasurisha kanjalo ukuba noMoya oNgcwele. Awuthi ngikukhombise ukuthi ukuba noMoya oNgcwele ukumeasurisha ngani. Uthi uJesu mayesefikile uyoqondisa izwe ngesono. Mayesefikile uyoqondisa izwe ngesono, athi ke uyonoholela kulo lonke iqiniso, uyonifundisa ukugcina. Uyabona, ngiyakufundisa manje the personality of the Holy Spirit, izinto esimbona ngayo afika azenze mayifika kumuntu, afika aze yazi bazane, ngaphezu kokuthi afika akukhulumise ngezilimi kakhulu. Nazi izinto, the basics: uyoqondisa izwe ngesono, uyoniholela kulo lonke iqiniso, uyonifundisa ukugcina konke, yabona, uyonikhuza yonke lento, bazalwane, umdudu. These are the personality traits. Uyabona, uma ufuna ukwazi the personality of the Holy Spirit, go and read your Bible from incwadi kaJohn chapter 14, ukhuphuke nawe uzofika ko chapter 16. system. Uzothola ubuntu bukaMoya oNgcwele ukuthi uwumuntu onjani. Asiyo umuntu bazalwane osenza sibhonge, asiyo umuntu osenza si senze lento esiyenzayo. Khona lento eniyenzayo lapha kule nsuku kwaJesu, ukuthi angifuni ukukhuluma kakhulu, kodwa khona into eniyenzayo lapha esontweni kaJesu. Ngiyanikhuza njengombishop wenu, ngiyanikhuza njengombishop wenu bazalwane bamongcwele. Asiyo lento esenza sibhonge sikhaliso kweyilwane. Uyabona lento eniyenzayo kulezi insuku, sibhonge sikhaliso kweyilwane, angazi niyithathaphi, angazi niyithathaphi. Ngeke simelane, umoya osihola ngey'ndlela ezingafani, but singakabhongi bafowethu, let the Holy Spirit work on our character. Singakabhongi, uMoya oNgcwele, singakakhulumi ngey'limi size sigoqane, uMoya oNgcwele ake kasize thina bafowethu, ake asebenze wena, ake asebenze wena. Let us see the resemblance of the person Holy Spirit, umuntu uMoya oNgcwele. Sibona hhayi-ke lo muntu uhleli noMoya oNgcwele, simuzwe mayivula umlomo, mayivula umlomo ukhulumisa komuntu onobudlelwane noMoya oNgcwele. Hhayi ukuthi akhulume ngey'limi, because we have people abazi ukukhuluma ngey'limi, baphume bakwazi ukuchapha ngenhlamba futhi. The same mouth okade ukhipha orikaboshi, the same mouth uphinde ukwazi ukukhipha inhlamba ethusa nomuntu ongakholwa. Ya, ngoba uMoya oNgcwele kuyakhombisa ukuthi asimazi bafowethu, asimazi. Bese ngiyibuza ukuthi yini lento ade ukukhulumisa kanjeya esontweni, yini lento ade ukukhulumisa kanje esontweni, makuwukuthi kusanamagama afana nalawa akwazi ukuphuma engqondo emlonyeni wakho, kusanamagama afana nalawa? Ngoba mawunomoya ukukhuza liseze igama kukhuza wena, awusakwazi ukukhuluma amagama kanje. When you know the person Holy Spirit, it is easier for you to discern ukuthi ku kusebenza uMoya oNgcwele la noma kwenzakalani. So ke I'm saying la this oil okukhulunywa ngayo, I mean this wine okukhulunywa ngayo la, ningayo kuyodakwa bazalwane mama. This wine okukhulunywa ngayo la akusilo leli elidakayo, but it is the wine that resembles the Holy Spirit. One of the things esingayikhuluma nje, sibe honest noma masikhuluma iqiniso about ukufika kwewayini noma ukungena kwewayini kumuntu, awukaliphuzi kahle iwayini makusalokhu kusho wena uthi ngiphuze iwayini. Usuliphuze kahle iwayini wena, iwayini selishintsha indlela owenza ngayo. Iwayini, mina ngikhulele elokishini ke, mina ngikhulele elokishini, ngiyalazi iwayini malisebenza kumuntu. Kukhona umuntu oyithulelayo ngokokudalwa, umazi ukuthi hayi, lona uyathula, lo uthula imini yonke, ukuthi mayeseke waplaka kahle, mayeseke waplaka kahle, nakade emsaba abuye engasamsabi, nakade emnqena abuye engasamnqeni, ngoba khonte lapha manje ngaphakathi kwakhe. So I'm saying bazalwane bami, it is my prayer that as uPaul ethi kule ncwadi, ningadakwa yiwayini kodwa nigcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele, may we reach a point where uMoya oNgcwele has the effect iwayini eliba nawo kumuntu, abe ne same effect in our lives, abe ne effect ethi labantu bagcwele uMoya oNgcwele. And ukugcwala kwethu uMoya oNgcwele kungashiwo ngendlela esivutha ngayo enkonzweni, kodwa ukugcwala kwethu uMoya oNgcwele kushiwo ngecharacter esiyiyona, the way esiyiphethe ngayo emphakathini, the way esihamba ngayo, kubonakala lo muntu lona ugcwele amandla kaMoya oNgcwele, lo muntu lona uhamba noMoya oNgcwele, lo muntu lona kukhona ophila kuye, until we reach a point wesifana nompostoli waseThasu owathi, akusemina ophilayo kodwa uKristu ophila phakathi kwami. Usakhona kodwa umuntu osizakalayo kulo live? I hope I'm helping somebody. So okay, I'm saying this wine is the representation of the Holy Spirit. This wine is the representation of the Holy Spirit. May we have a generation bazalwane ezogcwala uMoya oNgcwele. Yeah. May we have a generation ezogcwala uMoya oNgcwele. May we have a generation ezogcwala uMoya oNgcwele. Kwangathi singeke ngadume ngokuthi sihambe iy'nkonzo, kodwa sidume njengezizukulwane esigcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. And not just the power of the Holy Spirit, but let us know the person Holy Spirit, umuntu uMoya oNgcwele, umuntu uMoya oNgcwele. So ke kunewayini uNkulunkulu afuna ukulithulula. Now that we understand what I'm talking about when I'm saying iwayini, kunewayini uNkulunkulu afuna ukulithulula. Uthi encwadini kaJoel ke, kuyakuthi ngey'nsuku zokugcina ngithululela umoya wami phezu kwayo yonke inyama. What I want to say is that inkosi isiyithulile into enamandla, inkosi iyithulile into enamandla. Yingakho uma uzobheka kahle, uyazi akusafani manje nanakudala. Ukukhula komuntu manje, umuntu usenokungena manje esontweni, kusasa ubone ukuthi uyazi lo muntu kodwa usekwelinye izinga lo muntu njengamanje. It is because ezulwini kunespeed esikhishiwe, kodwa lesi speed sizoba ingozi uma sizofocusa kwi-speed and neglect ukuthi umuntu usuke esadinga ukusetshenzwa i-character, bazalwane, yabo. Singagcini sijatshuliswa ukuthi ugcotshiwe. Kwanani ningacatshuliswa ukuthi, oh, ayokwanele banezambulo. Yes, banezambulo, kodwa umuntu usuke esadinga ukusetshenzwa i-character. Yeah, kuwumthandazo wami ukuthi mayikhona umuntu omdala kule life, if you are seeing God raising young people in your church, basijabulele siba, kodwa siphinde sibathandazele. I'm speaking njengomuntu omncane nami. Siphinde sibathandazele ukuba kwangathi inkosi nje obebavusa nje ingabasiza futhi, bese futhi usondela wena njengomuntu omdala to try and help them in their character. You know the purpose uPaul abhala incwadi kaTimotheo, it is because wayeshiye this young man okuthiwa uTimothy, wamshiya in the city of Ephesus ukuthi agade ibandla, a church elaney'nkinga ey'ningi. Washiya lo mfana omncane ukuthi agade leli bandla, and then uPaul wayese-realize ukuthi, you know what, lo mfana is anointed, is gifted by God, njengoba esho ngeyilanga athi, "Ngiyaku-encourage, Timotheo, ukuthi ungasineglect isiphiwo esabekwa kuwe through the laying of hands." Aphinde athi kwenye indawo, "I encourage you to stir the gifts of God ezingaphakathi kwabo." This is a very gifted generation, bafowethu. Hayi bafana, yabona, makungathiwa asikhulume in the side of the gifts, very gifted generation. We are so gifted, we are so anointed. Sigcwele amandla kaMoya oNgcwele, kodwa ngifisa ngathi kulesi sikhathi esiphila kuso sebengasondela ke oPauli koTimotheo. Uyabona, kulabo Timotheo abayithina, kulabo Timotheo, hayi man, siyashumayela bafowethu, siliqaqa ivesi, silande izambulo, usalubamba ikhanda, but kwangathi ke njengamanje sekungasondela uPaul eduze kwawonke uTimotheo. Kwangathi ke njengamanje nawe nje ungajatshuliswa ukuthi inkosi ikugcobile. Ubajwayele abantu abadala, ubajwayele abantu abadala, ya, ubajwayele abantu abadala who will help you kulelo hambo lokukholwa, ukuthi ake ngisondelayo. Uyabona, enye yezinto nje, ake ngi-advise umuntu omusha, abangani bakho nabantu okhuluma nabo akungabontanga yakho kuphela, akungabontanga yakho kuphela, because masihleli sodwa sometimes sinikana ama-advice right, kodwa sometimes siyadukisana futhi. So make sure that ma ubona ngathi inkosi khona ekuthembe ngakho, akube khona uPaul ozosondela kuyo. Usondelelana, hayi ukuthi uzokunika ugcobo. Sometimes abanye abantu baze babone ngathi lo muntu kodwa ngathi ngigcotshiwe nje kunaye, engathi into yami inkulu kunaye. Awuyi ngoba kukhona into enkulu kunaye. You are going to that person because uPaul usenento angakufundisa yona about your character, so that your gift will not take you where your character cannot keep you. So I'm saying kuna kuna kune kune kunama kunewayini elisha inkosi efuna ukulithula in our generation, and I can feel it in my spirit, futhi kuyabonakala, kuyezwakala, kukhona umduma wemvula enkulu ezayo. All that is lacking right now ukuba ke makusetshenzwe the vessels that will carry lento kaNkulunkulu. Ngifisa ukwenza nje, bazalwane bami, I want to do a part 1 and part 2 of this teaching because I feel like it's broad. Kunezinto engiyibhalile la, but I want to do a part 1 and a part 2 of this teaching. Angazi noma niyangivumela yini ukuthi let us go live again kusasa. Let us go live again kusasa and continue this class. Because I want to dive deep into some things, because I was just dealing with the wine today. I was just dealing with the wine and what the wine represent and all of that. But I want to deal with the wine skin. I want to deal with the wine skin. Sisizwa uMoya oNgcwele, sisizwa uMoya oNgcwele. I want to deal with the wine skin. Angazi bazalwane, niyavuma ukuthi singene kusasa futhi and have a part 1 and part 2 of this, because the most important part ileyo sekumele singene kuyo ke manje. Ileyo sekumele singene kuyo where we are working on the wine skin. So ngicela senze part 1 no part 2, because ngifuna ke ukuthi masingena kule elandelayo, kunezinto engiyibhalile la inkosi ebiyiveza, but ngifuna ukuthi masingena kule elandelayo sisijule, sijule. Yabona, kusasa ngicela uphathe i-exercise eli-clean elingabhalwe lutho, ngoba kuzomela ubhale kusasa. So bazalwane bami, I want us to yini ndaba ngisebenza kangaka kwanele? Yini inhloso yalabo live? Inhloso yalabo live, njengoba ngenza lento, we are trying to build or we are trying to establish, bazalwane bami, a connection and a beautiful bond, a perfect bond between the container and the content, because kubonakele. ukuthi esizukulwaneni sethu we are the generation with great content but poor containers. So the goal is that at the end of the day we become a generation of great containers with great content. Sithwala into enamandla nathi abantu abesibona bethi kodwa ba abantu abangasolekiyo, ba abantu abahamba noNkulunkulu. Sihambe noNkulunkulu until we become the church owakhulunywa ngale ncwadini yeZenzo, kwathiwa laba ba amaKristu, because that's where the name Christians came emhlabeni. Ayiqalanga lento sibizwa ngamaKristu, kwaqala kuthiwa abalandeli baleyo ndlela. But kunedolobha abafundi bakaJesu abahamba kulo, kwaze kwathiwa bahamba njengoJesu. That's where the name Christian came. So before you call yourselves a Christian, ask yourself this question: am I resembling Christ? Impilo engiyiphilayo, impilo engiyiphilayo iyamveza yini uJesu?